wempho kanjani ake ukuphendule ngoba usukhulumile yonke leminyaka lokungichukuluza lalela uyintathelo nayo yona inyama okokuqala lo number 2 wena ulala namadoda ngiyakwazi konke lokho ulala namadoda mina ke ngiyinyanga lalela akasenze kanje asithi ake ngiyacela nginama sponsors ama-brand amakhulu uma ngempela okuyinsizwa ake ziye ringini singaloke sithola abantu impilo ake siye ringini siyohlubana ngesbhakela oyo wina uyothatha 100,000 ama-sponsor amnika imali mina nawe ngiyacela mfowethu sengikucela nge-challenge nje manje sike siye sibhakeleni manje sibeka ama-bodyguard sike siye encindini ngoba imizi cha isasekhona ntatheli yamanga awukazi ngufonela ungazi qamba amanga hlazi ilokho nje ngeke ngiphinde ngikhulume futhi angikhulumi mina ngoba ngubaba wena cha uyintombi yamanye amadoda ngiqedile. Hello guys, welcome back to Chef Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. So bafethu enye yamavideo ngiyanqomana nayo leya eyicelela nje yana UKhehlelezi ukuthi ke baya kwi challenge lapha yana ke yasisibhakela bangene ringini naye lapha yana ke uKing Bhaka. I don't know ukuthi uzoyi accept yini uKing Bhaka noma uzokwenza njani, but I'll just read ama comments for yena ukuthi lapho okhona mhlambe ke uzwe imbono yamanye abantu ukuthi bona bebethini. Uthi ke lona ke uba uyosta uthi ke usekhulumile ke umkhulu lapha ke ya usekulindwe yena uKhehlelezi xameni sekulindwe yena uKing Bhaka abanye ke bambiza ngezithakazelo zakhe noma ngeyibongo lezi zakhe ajwayele ukubiza. Uthi ke lapha ke uba noMazulu kaJama lapha kwasendlunkulu uthi ke zakhala sekulate ke manje uthi ke uzokugwaza uBhaka ukhuluma inombolo lo wamude kusho ke lapha ke usilenda mashiyane. So bafethu I'll just read 2 more and then ke kube ukuthi nawe ke mhlawumbe mawukhona ufisa ukuphawula ngako you comment la ngezansi up lapho mkhulu umshaye uze umphathele ngisho nesikere ukuthi bamgunde ke irasta kusho lapha ke usipha ukhayo lapha ukuthi ke shanani ngempela madoda sinikhulume kakhulu sifuna ukubona ukuthi ke uba nophethe ibhande ke lokulwa elinamandla phakathi kwenu nobabili. Okay, so injalo into bafethu uKhehlelezi challenging ulapho King Bhaka kwi boxing match. Do you think kuyinto right le, and if ever mhlawumbe unombono ohlukile nje kwabanye wena ke ucabanga ukuthi ke ngempela sekuyiso yini isikhathi sokuthi ke babambane ngenduku? Anyways, wakhohlwa ukusubscribe bafethu kuyona ke i channel. Danko.